ngoba ukuyinika njalo zizodakwa zingawenza umsebenzi. Badla once a week, abanye badla once a month, abifani. Mekukhona mina ngithi mekunikele ngithi laba badla once a week but baphuza utshwala, laba badla once a month but badle inyama enethambo. Funa ubanika inyama enethambo ukuze ukuthi ithambo even ungalinika inja ayiliqedi ithambo kusala lona. La ubaba Dokotela ngababomu nje ukuthi kuvulela ukuthi so that uzo understand wena uthi uyasebenza and ibuke lento oyisebenzayo. Angifuni ukudlala, buka lento oyisebenza as an HOD esikoleni. Uthi ngempela njengoba ngi-HOD ngihola imali ubaba Dokotela awuzana ayenze kube lula. Khona ama-HOD ehola le mali. Yabo le mali ehlela kumina. Kunabantu abathi Dokotela mina ngeke ngize ngithwale ngoba ngisaba ama consequences. Lama consequences awese kunama consequences ozoba yona uma retire. Awese nje. Awese. Kunzima kakhulu ukuthi usebenze uhole ngomhla ka1, umhla 31, but ngomhla ka5 awukazi ufike nje nemali oyiphethe. Uthi hayi nansi ke esekusele le mali le imali engiyiholi. Awukazi ufike nayo imali yakho emsebenzini nje abomhla ka5. Uthi wena imali uphethe nje imali kodwa ukudla uyakwazi ukufika nayo ngesikhaftini but imali oyisebenzile awukwazi ukufika nayo because ayakhela ukuthi ufike nayo. And umuntu omsebenzela wathatha lento. Njoba thatha lento kusho ukuthi wena uyohlezi uyisubordinate yakhe. Ngalo ndlela wena into oyiphatha uphatha ukudla okuexpire esikaftinini. Uyokudla noma sekunguncu usudla ngapha. Kuthiwa nathi umuntu hayi ngapha kusengcono ngapha. Ngapha seqala ukuba mungcono kodwa ngapha kusengcono. Ngisho ukuthi ke ufuna wazi ukuthi lento esikutshela yona asisho ukuthi ithathe kodwa ufuna wazi ukuthi if ungayithathanga vese izoqala esupermarket eyomuntu othwele. Izoqala egarage la uthela khona petrol diesel eyomuntu othwele. Izokushaya ngisho erank etaxini ama-taxi amajority abo aphethwe abantu abanezigubhu. Akufundi ukufihlela. Angisho ukuthi bonke imajority abantu abasetaxini abantu abaphethe igubhu, abantu abaphethe izithwalo and ikuvala yonke indawo lento le. And then uzofika even esontweni okulona lesonto leli linama branch yonke indawo isithwalo leso. So kuyisithwalo leso. So kuyisithwalo nje leso esuke sisihle. Ubona ngani ukuthi isithwalo? Ubona ukuthi umfundisi wakhona, ibishop lakhona alisize ingane ehluphekayo ukuthi zikhokhelwe ezikoleni. Kunengane manje ezingazinayo indawo yokuhlala ongoye. Ezingenayo indawo yokuhlala eziphuma emndenini ehluphekayo. Kodwa lo baba lo onamabandla, onamabranch akakwazi ukuthatha ingane eziwu100. Acela abantu omakhelwane ukuthi ngicela nisho ukuthi imalini ngizoninika imali yokuhlasa lengane ngonyaka. Because mina I'm already a millionaire, I'm a son of God, God has blessed me. Ababakwazi ukuthi izindaba ngoba bathatha isithwalo. Isithwalo esiningi, isikhathi esiningi 99.9% izithwala esinikeza zona azifuni ukuthi usize omunye umuntu. Ngingathaka ngayo yonke indlela but I cannot afford to give imali kumuntu ohluphekayo. Kusokuyisithwalo lesi. Isithwalo asifuni umsizo uma wakho. Asifuni usize umuntu, uthatha kuphela isithwaleni. Lamadoda osukwaphethe ikakhulukazi umuthaswe ngenhliziyo yemfene. Abantu bathi Dokotela inhliziyo yemfene yathwalisa. Mina nginesithwalo sesikhumba semfene. Nginesithwalo senhliziyo yemfene. Ngazivala ke lesa ngifuna amasimba. Inhliziyo yemfene yenza ukuthi umuntu abe greedy. But isikhumba semfene siyashintsha. Awu understand. Imfene ibonakala ngesikhumba ingenhliziyo ukuthi yona ngaphakathi inhliziyo ayimbi.